Haleluya bazalwane. So inkonzo yokubhabhadisa abazalwane yacela siyambonga uNkulunkulu namuhla bazalwane osijakile size lana eMvoti bazalwane. Abazalwane bazoqala indlela entsha noNkulunkulu bazalwane. Bayakholwa ukuthi uJesu Kristu uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilo zabo bazalwane. So bazoqala bazofa kanye noKristu emanzini bazalwane, bavuke kanye naye njengoba izwi lisho bazalwane ukuthi sifihliwe noJesu, ukuphila kwethu kufihliwe kuKristu Jesu. Haleluya bazalwane. Ingalokho siyidela bazalwane ngoba siyazi ukuthi impilo yethu ifihliwe kuKristu, siyazi ukuthi sifile. Ingalokho uKristu Jesu athi olahlekelwa ukuphila kwakhe lana uzothola ukuphila okuphakathi bazalwane. Kulokho that's why sisebenzela umphefumulo bazalwane, sisebenzela ukuphila okuphakathi bazalwane. Siyasidela bazalwane, silandela uJesu Kristu ngemihla yonke. Haleluya, siyambonga uNkulunkulu bazalwane. Gcwele babekele aba ingoma ethi ikhona nemiqhele iyabhekele abayo bazalwane. Haleluya, haleluya, praise the Lord. Olukhulu oluza ngoba luyeza usuku olukhulu oluzayo. Haleluya, haleluya bazalwane. Manje uzoba umntwana uthi hlengiwe gazi lemvana, ehlengiwe, ehlengiwe, sengenziwe sengaba umntwana bazalwane. Haleluya. Sozalwa ngani? Ngamanzi nomoya. Uzobani? Umntwana. Haleluya. Amen. Hallelujah.